Uyazi ukuthi uthi umoya kaNkuluNkulu wena uma uhleze ekhaya kunento ekuhluphayo njengevalo ngathi ngabe uyahamba uhlala esigangeni. Yebo kunjalo. Uyangizwa manje? Wena uthengisa umndeni osekhayeni ebaleni ekhayeni straight. Kunezinto ezenzakalayo kuba ibuzo wena why ube izinto lezi bona bangenazo. Cha kunjani bani? Wena ufuna ngabe soshonile wena. Ubulewe ngabantu. Ngeke ukuthi kuthiwe ungelo mzwe wakhipha inkomo zakho wayithengisa. Kunjani bani? Ngathi into ebuhlungu abakhona ukutfwala inkomo uyichuba ngasho kanjalo. Ukuthi bekubambe ngqi. Abakhona. Hayi manje singamthola kanjani ngoba siyancinga ngimthola. That's why manje bafuna kusenza umuntu wesifazane ukuthi akathi wena umrape ubone ungamrapeanga. Uyangizwa mos? Ngizwa kahle. Wena uvinjwa ngayo yonke indlela ukuthi ungaphumeleli manje. Wakhira wena uzungu kahle kahle. Yeah. Uyakwazi ngisho. Baba ngiyakwazi. Ngiyakwazi baba ngikwazi impela. Wazi impela. Uyazi wena nawuphuma ekhaya kuyafuna ukuthi uphumule ubheke phi manje. Yazi ungathi uphinde lelo gama. Cha mina asengizwile. Yeah. Engikuthandayo baba mina ngazi. Yeah. Sidalo nje. Ngingazi lana yakhona ngilayeliwe nje. Ngalayelwa. Kodwa mangilele ebusuku ngawubona nomusa. Ngiyabonga impela. Kodwa manje mangilungilayelo ngifekiseni ngiyatry nje la ngiyatry. Hayi khona kuthe manje mase sengisho nje manje hayi ngikhathele manje ukutry. Thi mangilaye khonini ngathola umunye umama wathi hayi awufuna imizi eminingi la abantu basebenza kodwa khona istrada ungene na strada yosibiza. Yeah. Engikuthandayo into engisuse phansi. Iphuma yonke. Yeah. Njengale ndlela ebengathi imphethe kabi kuze ngiphakame ukuthi kwenzakalani. Uyazi ukuthi wena uzobacabanga ukuthi kube kuthiwa kuya ngawe ngabe ulingisa ushaka ugcinela lesikhali umlala nesibhamu ngoba usethembi kahle. Kunjalo baba. Usethembi kahle ukuthi ngahle kusuke impi mabe kukuningi. Yebo. Sizathi yini uyalandelwa. Uyasho kunzima ukuthi ungene neplastic ekhaya. Ungena imoto ekhaya ukuthi hayi sibophelela ukuthi ngiyabona kokuba inkomo labantu la. Bangani bakhe. Manje umkakho useyahlukumezeka ngoba ngisuke ngikwendlela mina esekuthathwa ngaye emzini wakho noma ke ekhaya lakho ukuthi into engiyibukile manje lo mzi wakho kwawubili umuzi wena. Lo mzi wakho usuke uba wikhinyana ngibona kushaya umbane phakathi ekhaya ebaleni. Umkakho unenkinga nayo ukuthi ahlashaya uvalo. Futhi ngabe uyahamba nisineke icabana ngokumanje. Yenzeka. But nansi ubheke ngicetshaniswa yini angiyiboni ukuthi ngicetshaniswa yini. Cha nama hayi ngifuna ukuhamba manga. Kwenzeka nje kuba siphithiphithi inyana nje. Atshano nje ungazithi kubangwani. Hayi, khulu. Sizokusiza mkhulu ngesabi. Yeah, ngizokusiza baba.